iminyaka eminingi edlule. Ilensizwa ngakithi lo muntu ngangikhona nje emngcwabeni wakhe. Ithi ngihamba ngathula ngalinda. Sadlula imoto lavala irobot. Ithi ngabe sengenza kahle ukuthi ngifuna ukuqondana nawe ukuthi manje ewell khona la eThekwini ayibonga inkosi. Ngoba sikhuluma indaba yalapha eThekwini. Ithe mase esewela wasenza show ukuthi ngifuna ukuqondana nalo muntu wathi base bebona base beyabingelelana uthi ngezwi inwele ishaqa ekhanda uthi kwaziwa ukuthi ngikhuluma nomuntu okade ahamba emhlabeni. Uthi lana hawu mfowethu ufunani lapha ngoba emngcwabeni wakho ngangikhona wena usekhe emhlabeni. Ithi lona hayi sikhishiwe esihogweni ithi ngesikhathi ngifa angiyange ezula shem kodwa ngangena esihogweni manje amaNazaretha esihogweni ayashoda siphumile umhlaba wonke isho kwaZulu ngisho nakephi uthi sikhona sigcwele umhlaba wonke ingakho amaNazaretha exabana kangaka ngoba siyashoda esihogweni. Asilweleni amaNazaretha ukuthi ngomhla uphela singene ezweni kaShemba ayibonga inkosi. Amen. Ngiyagijima kade sisemagabheni uma sifike emagabheni bantwana baNkulunkulu khona izinto maNazaretha ezisehlelayo kanti kuvuka izolo lethu izinto esizenzile sabe sesiyakhohlwa singakabhabhajiswa ukuthi kunamacala nezono esishiye emuva sabe sethatha lengubo sangena salandela uShembe sakhohlwa izinto esizenza izolo. Namhlanje abantu bavalwe izinto abazenza izolo. Uma sifika lapha emagabheni ngikhuluma nomnye ubaba osemdala kakhulu obaba uthi ngiyayithanda inkolo yobuNazaretha nganginazaretha ngikhuliswe ngobuNazaretha ithi kodwa ngabe sengiyaganwa ngase ngiba nengane ezisikhombisa uthi lezi ingane ezisikhombisa ngalokhu zihamba ngawani emhlabeni ithi ngihambe enkosini ilanga lamalanga mangifika enkosini ilanga ithi inkosi kubusise ngilibika udaba lami ngishonelwa abantwana uthi kwasala ingane eyodwa ithi into engithola unkosi ngibusise kuphela. Ithi yasala naleyo ingane enganeni ezisikhombisa yagula lengane ithi ngihamba athi baba umntwana enginaye useyedwa uyagula uma idlule emhlabeni kuyoba sekusele mina nomkami. Yaphinda inkosi esephuma yathi inkosi kubusise sokuyinhlanhla inkosi mayikululekile yathi yenza njani wenza 1 no 2 no 3 ayibonga inkosi. Ithi yena ndoda ithi inkosi asephambeni inkosi kubusise ithi kodwa yagula ingane yadlula emhlabeni ngase ngiyakubaba athi baba idlulile umntwana emhlabeni yathi inkosi kubusise ithi ngase ngikubuza ukuthi kanti inkosi kubusise usho ukuthini kanti usasala sibabini nomkami uthi nomkami futhi naye wasehlatsha ugula umkami kade nginengane ezisikhombisa sasele sibabili wasehlatsha ugula ngase ngihamba ngenkosini ngase ngiyabithi baba lapha ekhaya ingane seyiphelile sengisenonkosikazi na unkosikazi akaphilile uyagula ithi inkosi ekuphameni inkosi kubusise uyasigoduka lensizwa yahlala yanakela umkayo wazi wadlula nomkakhe emhlabeni uthe mayisedlula umkakhe yasiphindele enkosini ilanga yathi baba ngafike ngabika abantwana ngabika unkosikazi na usehambile emhlabeni sengisele ngedwa kodwa lokhu uthi inkosi ngibusise ithi inkosi asekuphakameni mntanami uyafuna ukwazi ukuthi lento ekwehlelayo yenziwa yini ithi hamba ngizofika kuwe ebusuku ithi sengabe sengigodwa sengekhaya ngase ngihlala ekhaya ilapha emagabheni lo baba usemdala uthi lo baba ngase ngiyahlala uthe mangihlezi kwaphela insuku ezintathu uthe mayiphela insuku ezintathu ithi yafika inkosi ilanga uma ifika yasingivusa yathi mntanami sengizokulanda uyafisa ukwazi nokubona ukuthi ingane zakho zabulawa yini nomkakho wabulawa yini uthi baba ngiyafisa uthi le ndoda uyangithatha inkosi ngavuka esidumbini sami ngasibona isidumbu uthi sahamba ibanga elide nenkosi ilanga uma sihamba isisase sangena esimobeni uma sifika singena esimobeni kunayimoba ke ngala uma sifika phakathi emobeni ithi yahamba sahamba phakathi magebulo moba uma sifika phakathi magebulo moba ithi ngafika amathambo ithi inkosi asekuphakameni ilanga lamalanga uyayibona uthini lena uthi lona baba ngiyabona ithini ithi amathambo ithi uyawazi lamathambo ithi lona baba ngikwazi ithi inkosi ilanga yasikhipha isandla yasiphendula isandla ngesikhathi isiphendula kanti siya wakhe yawaphendula amathambo aseba umuntu kanti inkosazana ekade iNazaretha. Usithi inkosi lo muntu uyamazi uthi yebo baba ngiyamazi uthi umazi kanjani uthi hayi ngiyamazi nje baba ngoba nathi insizwa siyaqomisa silapha ethempelini
sihlale sizelana sihambe siye emhlanganweni kanti sifike emhlanganweni sine point sineyintombi zethu kodwa umuntu uyamboza uyazi ukuthi wena unentombi yakho lapha khona into ekingixaka sisethempelini uthi uyawubheka uWhatsApp umuntu online kodwa usethempelini isithi inkosi uyamazi nomuntu yebo ngiyamazi yasiyemkhulumisa ithi ke lona nanga umuntu oqeda isizwe sakho oqeda umndeni wakho khuluma naye ithi le nkosazana wena ngesikhathi ngiyinhlalisa uthi mina nawe ithi sathandana mina nawe ngalala mina nawe ngesikhathi sengiyisolo uthi sengikhulelwe ngakubikela wathi wena uhlangene nesisu ithi ngasaba ukuyibika le ndaba ekhaya ngoba ngiphoxa abazali bami ukuthi ngiyinkosazana ngingazi ukuthi isisu ngizosikhomba kubani ngoba nosusiphikile baningi sihlezi nabo asiphikile iziso bayagida kodwa sigida ukuthi asiphikile eNazaretha ithi ke ngaleso sikhathi ithi lona hangiyaxolisa ithi lona hayi ngenze ngikuthethelele ngoba ngakuncenga kakhulu nami ngithi ngicela ukuthi usivume lesisisu ukuze ekhaya saziwe ukuthi sesingokabani ngangifisa ukuthi usivume abazali bami bazi ukuthi mina ngangoni wapi kodwa wena wangiphika kunjalo ithi le nkosazana ngahamba ngabe sengifuna umsebenzi yalikhomba lensizwe iplazi noma ihlathi la kade kunesiboba khona ithi le ndaba yenzeka lapha yana mangiyibuka le ndaba ngikhala inyembezi ithi le nkosazana ngahamba ngayofuna umsebenzi eBhunwini ithi ngabe sengiqashwa ukuze ngikwazi ukondla mina ngondle nengane yami ngoba ekhaya ngabe bezikwazi ukuthi bangondlisele ngane nami ngisondliwa futhi ekhaya yasihamba lengane yafuna umsebenzi ithe usifunile umsebenzi yabe seyuthola eplazini kodwa manje inestress ukulesi sisu iyothi isikhombo kabani iyosikhomba la isiphikwe khona ithi le nkosazana ngase ngisebenze eplazini thoma ngisebenza kwase kushaya isikhathi la kufanele kuchelwa khona imoba ithi ngase ngibona upoison ukuthi yabona lo poison iwona isixazululo ukuthi ngcona ngisibulale uthi ngase ngifike eplazini ithi ngase ngiyawuphuza lo poison these ngiwuphuzile ithi impilo yami yasiphelela lapha ithi mtimba ngeke ngize ngikuthethelele noba nawe ongithethelelanga ithi usekhuluma nenkosi ilanga uthi baba ngisacela ungithethelele ithi inkosi ilanga cha mntana mina nginakuthethelela isoni wasenza kulona intethelelo yakho uzoyithola kulona ithi lona mina ngeze ngikuthethelela uma uhamba na ngifuna uyoboshwa inkosi buseni kuzwile Ngiyaxolisa abancwele ningixolele bafowethu kakhulu angiphazamisi yona inkonzo kodwa ubaba khansela ucela ukuzobingelela nje kuzimeya ngali ufuna le ayamkela imeya ngale bezoqhamuka inkonzo mase sivalile azobingelela nje ukhona nabangekho la eThekwini abaqhamuka ngaphandle ekufuna labamkele manje 5 minutes nje bese simkhulula thina siqhubeka nenkonzo amen ngiyabonga ngiyabonga mphathi ohlelo nama ngiqale ngixolise kakhulu before ngibingelele ukuthi ngibona ngathi siphazame senkonzo siyaxolisa kakhulu ukuthi kunale micimbi emibili yakhelene kakhulu umuntu ufuna azihlephule phakathi ashonele nale angithatha ithuba ngibingelele abafundisi abakhona la abashumayeli omama neyintombi ngiyanibingelela sanibonani amen amen ngizokuba mudeke ngizodlulisa nje ukubonga ukuthi nikhombe le ndawo enikuyona ukubonga kwami ke kuhamba nokuxolisa okuncanyana ukuthi ngiyazi ukuthi inkonzo niyibambela ngale kodwa ke namhlanje kunokuphazamiseka okukhona okuncanyana angibonge nje baphathi ukuthi nivuma ukuthi niyibambe ngala namhlanje cha kulokho okuzayo hayi ngizobuyela ngale ndaweni enikhonzela kuyona ngiphinde futhi ngibonge nokuthi ke kube khona nje
leli bandla la ewadini sincelisa amaweleke khona laba balapha kuMorodi banceliswa la nabo kade ngibatshela omama bakhona ukuthi hayi kushuthi ubisi lizoshoda ke manje ngoba sekufuna ngicelise leseduze kakhulu ngicabanga ukuthi kubona sesike safika kwakhona esilungilungisayo sokuzofanele sithi ukushifta ke sizolungisa khona ngala futhi nizokhumbula ukuthi njengoba ngibonga ngingaqedi nizokhumbula ukuthi le ndawo ibinjani ngaphambilini ngebhadi-ke kunabantu abasihlupha nje la eThekwini lapho kuthiwa amaphara labo kuthiwa abanazo indawo zokuhlala abanamakhaya mina ngiyayiphika-ke lonto akekho umuntu ongenalo ikhaya yigangi nje lezi ngibonile-ke ziphazamisa inkonzo lapha kubhoda manje kodwa-ke sizobalandela sesofika khona ngoba sayikhanda iprogram yokudilana labantu njengoba ligcwela ngaphakathi epaka ingako kube lula ukuthi sivume manisondela khona ngala nithi nifuna ukusebenzisa ibala lapha ngoba njengoba nilisebenzisa ibala kusho ukuthi amaphara akasakaze zuba nayo indawo siyibuka kanjalo thina masiyibuka le ize ke yathi qala-ke yangaqala kahle kodwa-ke sesikulungisileke lokho ngithi-ke asibonge kakhulu nisibongele nje nakhona onyazini ukuthi kuyasithokozisa kakhulu futhi siyathobeka ngokuba khona kwenu la endaweni sinenkolelo yokuthi nizosilekelela kakhulu kwakulobu bugebengu obugcwele la kule ndawo ngifuna ukuniqinisekisa ukuthi sebehlile kakhulu ubugebengu and buzophela njengasekukhona sesisonke nani khona la endaweni sizozama ukuthi silekelele la singalekelela khona lapha ngela senikhona sizolithola iphepha lakhona sikwazi ukuthi sikhululeke abantu bakhululeke emhlabeni wabo bazenzele into abayithandayo lokho kuzosisiza kakhulu kunama student ke la abafundi indawo egcwele abafundi kakhulu ngiyofisa ukuthi ulusha lifinyelele nala emafletini sikwazi ukuthi sizidonse izingane zingene ngaphakathi la zizokhuliswa kahle ngoba nidume ngokukhulisa abantu kahle ngalawo mazwi lawo nemukelekile la sisazosebenza siye phambili siyabonga ngiyabonga ngiyaxolisa abafowethu ngiyayazi protocol ngiyaxolisa ngicela inkonzo iqhubeke (126) ivesi lokugcina bathi yebo siyahalalisa inkosi enhle yakithi ebuhleni unyazi lwezulu amen ngokuphangisa abantwana benkosi angibingelele obaba bonke abakhona lapha
insizwa zonyazi lwezulu ngiwelela ngaphesheya intombini ezingizalayo nakodade kwelihle igama lonyazi lwezulu. Amen. Bakhonza abayingcwele siyabonga ukuhlanganyela nabayingcwele ngalolu suku lwanamhlanje. Sibuthene lapha sizodumisa uNkulunkulu wakithi ebuhleni unyazi lwezulu. Amen. Mntwana wakashezi lo uma kwenzeka ngiceza ngumuntu ngiphile emhlabeni owakashezi umntwana eintabeni zakwamaphumulo emakhabeleni ngaphansi komuzi wonyazi ekuthiwa kusentokozweni umfundisi uMakhaya. Alibonge igama lonyazi. Bantwana benkosi ithuba esiliphiwayo ukuba sibabaze uNkulunkulu wakithi ebuhleni siyalibonga kakhulu. Uma silapha abantwana benkosi sizovuselelwa. Uma silapha abantwana benkosi sizolanda umthetho. Ayibonge Nkosi yaseNazaretha. Ithi indoda umfundisi uMagwaza ezweni lakithi kwamaphumulo onyazini. Ithi uma umuntu engasaya emthonjeni ophuza la kuphuza khona abangcwele uyavama ukubonakala ukuthi lo muntu kasaya emthonjeni. Akasayi kophuza la kuphuza khona abangcwele ngoba sekugqwala igolide lakhe elungushembe. Sizopholisha igolide ke labe kowushembe ngosuku lokuqala mhla sithatha isifungo sobuNazaretha ukuthi lize lingaqwali ngoba baningi abantu besihlanganyela nabo besihamba nabo endleleni kaShembe namhlaka basekho ngoba sekwaqwala igolide elungushembe. Ithi ke lensizwe yakwamagwazi ithi ngiyababona abantu befaka igolide emlonyeni athi mayihleka umuntu ehleka ngeindleko likhazimula igolide. Ithi kodwa leli likaShembe lingozi ngoba liyashesha ukuqwala. Sizovuselela lelo golide bantwana benkosi kuba lingaqwala. Ibonge Nkosi. Amen. Ngelinye ilanga inkosi ilanga uPhumalanga sikothi ifikile intabeni zakithi kwamaphumulo eSinamfini. Yake yafika indlondo yomusa yabuthisa isiqu sesibili intabeni zakithi kwamaphumulo. Zaphuma intombi zamabhinqa zakobona lo muntu ekuthiwa uShembe ufikile lapha ezweni lakithi kwamaphumulo. Zaphuma nentombi endala engogogo zibophele amathawula singamabhinqa kulelazwe. Zaphuma zibophela amathawula azo zigalofile zihezile ezinye zibophela amahwatha zithi ziyobona lo muntu ekuthiwa uShembe. Sasa ifika ziyibuka indlondo yomusa zambuka uShembe zakhala ngokuba bazubuhle engakaze zibone emhlabeni lokho zaba khona. Sasuka nentombi zamabhinqa zuhlatshwa lawulo endaweni ukuthi kukhona umuntu ekuthiwa uShembe eSinamfini. Sasa ihamba nentombi zamabhinqa ziphethe ubuhlalu zithi ziyakobona lo muntu zihamba ijekedula. Sasa ifika zimbuka lo muntu sasa zimgaxa ubuhlalu. Wena wabona intombi kuthiwa namhlanje ikhipha impahla. Uma uyibonile lo nhlanhla enjalo ukuthi uze kuthiwa intombi yakobani ikhipha impahla hamba insizwa ziye lapha ekweni lomfana zibuye umkhwenyane segcwele ubuhlalu umzimba wonke. Senze njalo intombi zezolakithi zibona umuntu omhle engakaze zimbone emhlabeni. Baba sebenza abantu ukuthi abanosizi basondele kuShembe uyabasiza abantu lo muntu ekuthiwa uShembe. Kuyenzeka umuntu ebenenhlanhla angayinaki nje inhlanhla emehlele. Bakhona abantu babenosizi njengoba sinosizi nje silapha nje ingoba asihambeli kahle izinto akukho lapha sithi khona kuhamba kahle sihleze endlini zama-aluminum kodwa sizocela kuShembe ukuthi angasidela sikhumbule ngelila. Khona abantu kabathu bayizuzile inhlanhla njalo bangayinaki. Ngelinye ilanga kwake ngalo lelo langa uShembe budisile kwafika intokazi eyayikhona endaweni umame owayenomakoti eganile kahle. Umakoti engene ngodwendwe kodwa bengawona amaNazaretha. Uma engene kahle lo makoti ngodwendwe izinto ayihambi kahle uyaba muhle umakoti kodwa ingane ziyachitheka. Ikhona indaba enjalo umakoti engene phakathi komuzi into enkulu esuka isibhekiwe kusuka sekubhekwe ukuthi umakoti uyaba muhle. Shame uma ungasazi isiZulu ayikho indlela engayichaza ngayo lento kodwa uma ingena umakoti phakathi komuzi la ushaya kahle kwathi udwendo lakashezi beluluhle. Khona indaba enkulu esibhekiwe ukuthi umakoti uyaba muhle. Sahamba isikhathi wamuhle umakoti yachitheka ingane. Wamuhle umakoti yachitheka ingane. Zazini ingane kulo makoti. Ukhona njalo uShembe la kuthiwa abanosiza basondele kuShembe kodwa le ntokazi yangaba nayo inhlanhla yokusondela kuShembe.
hayi yaze hamba indlondlomusa yayishiya intaba zezola kithi yabuyela ePhakameni. Uma isibuyela ePhakameni sabuza umakhelwane ngokwazi usizo olukhona kulo muzi. Masibani kade kukhona uShembe. Kungali iphuthu ukuthi uShembe uze wabuyela ePhakameni. Azange usondele kuShembe uyobika usizo lomakoti omntanakhe. Wathi lutha kaze ngiye kuShembe. Kwathiwa awunespeed makoti. Uyazi unespeed. uShambu sePhakameni yasithi lentokazi ngokuzwa ishawa induka yodwa ukuthi iyabela kuShambe yasilahla ibuzi ikobondlela ePhakameni yasigibela yeza nenotho ngathi yakudla yayofika emzini wasePhakameni yathi mayifika emzini wasePhakameni ibuthi isili indlondlomusa umthandazo kwaNayini yasuphuma inkonzo yomthandazo kwaNayini kwase kuthiwa sekuyithuba lokuthi abantu abasondele kuShambe yasisondela lentokazi yayobika kuShembe yathi baba ngizobika umakoti omntanami ugane kahle ungene kahle ngodwendwe kwathiwa siyayithanda sonke inyama kwathiwa ilala ivuke yabangwa inkomo yomqhoyiso abanye bathi ayilala abanye bathi ayivuke kwathiwa siyayithanda sonke inyama wemkhongi kodwa umakoti uyamumatha bemuhle ingane bese ziyachitheka sayizezazini ithi indlondlomusa umntanami awekho naManazaretha ezweni lakini ithi akhona amathempeli akhona baba ezweni lakithi ithi hayi hamba uyekona aManazaretha akhona endaweni yakini uthi ngithe awakulethela inkonzo yomthandazo kwaNayini awuhambe dangelelo mama awuShambu ngenzani ngisuka entabeni zakithi kaMaphumulo ngiza lapha eThekwini ngibuye ngiphetheze akhonto engiyiphetheyo yini kwenze njalo uShambu ngidele ngani batho mama bomthandazo ngoba ikhona intombi enethemba likaShembe zathi hayi ungalimali mama njobe ethe hamba uyobheka aManazaretha endawo akulethela umthandazo uyazi yena yafika lidlulisa izwi entombini endala lentokazi umama uShambu uthe ngiletheleni umthandazo kwaNayini mangifika kuye bekhona aManazaretha ebezwa kanye agcuma ithatha hayi namhlanje esengihlala ngiqhuqudwe isifo ngiqhuqudwe idimoni ngiwabikela aManazaretha angaphumeleli nje enhlobo ngoba kasezi kukwandlwane yabukela umuntu ongahambeli lapha akukhalwa khona sasa iphuma intombi endala nobaba abadala baya kulomuzi behambele emasangweni bathi inkosi yethu simakade baphuma ngohlangothi olukhulu wena wabona umakoti eganile lisaphilizwa namhla umakoti wahamba noma ingaliphi isango sasa yahamba lezi intombi zangena endlini engeniswa kuyona khona indaba enkulu uma uvama kodwa ukuhamba naManazaretha yokuthi sesithandazile bese sithi sidinga inhloko yalapha ekhaya ukuba isichazele ukuthi isibizeleni yasingena kazi nomyeni wayo saphila umyeni uDlandlavana yathi anginamandla ukuba ngingakhuluma umyeni wami ekhona ukhona ubaba wekhaya akhuluma ubaba wekhaya wathi Manazaretha umntanami la usechithekele ingane zaze zawu4 sitheke umakoti ehambe yobika kuShembe wathi uShembe nikhona nina wathi umakoti nikhona endaweni wathi ke socela umthandazo kwaNayini kini nize lapha nje ngoba nicela uShembe wathi ke ngiyacela ukuthi ningithandazise kulokho ulindlebe nomuntu omusha ithi inzala abantu yalala ikhaya ya sekufika inkulu mase kungena uShembe phakathi kwaleli ikhaya sikuzwile ukukhala benikhala ashila aManazaretha ukuthi anithandazisa sasesuza umthandazo waManazaretha singabe sinephutha masingeyilethi impendulo into edala ukuthi umakoti achithekelwe abantwana sinombuzo ukuthi silobole kahle silobolela umzukulu wethu sayikhipha zonke inkomo saphelela umakoti wazozongena lapha ekhaya kodwa umakoti wawagqiba nini amasondo iyona nto ledala ukuthi achithekelwe abantwana umakoti ngoba sibuza umbuzo ukuthi singenza into enhle kangaka ekhona lomzukulu maqeda amasondo angagqitshwa wawagqiba nini umakoti amasondo wawagqiba amasondo nje bukhona nje amasondo wagqibile la wendele khona umakoti abasha kakhulukazi nowagqibile amasondo khona umuntu ongazi kwagqiba amasondo ukuthi ngizoze ngigqiba amasondo bekade emvulwe yimina ngiyadabuka kusemthethweni umakoti meloboliwe wazongena ekhaya kahle ngabe nathi kwehlaza ngabe usezweni ufuneka umakoti ayogqiba amasondo ukuthi umkhwenyana walobola kahle angena umakoti makuza umbondo
angene uthwele umbondo usuke ngekho yena makuyintombi uzokhuluma ngendaba lapha izwa ngikhuluma ngalo khuluma ngendaba lapha ePhakameni intombi yalapha ePhakameni uma kuletha umbondo ayibikhona yona ngoba ingena ngomshado emzini imvamisa umbondo oyingciba masondo uhamba phambili engakafiki umakoti uma uthi umbondo uzowuthwala kanye nodwende udala inkinga into ezokunika inkinga lo yenzayo umbondo wamasondo uyigciba masondo uqekelele awuhlangani nezinye izinto hamba umakoti isikhathi asikho shembe hamba umakoti uma engena umbondo ufika impela sikamakoti ekuthiwa umakotshane isuka ithatha amaswidi yafaka ebhakedeni elilingeneyo ihamba ichela amaswidi ngabe simotise ngabe ubacikile uswidi uthandwa intombi ezizalayo ihamba ufayela ongena esibayeni senkomo ungena esibayeni senkomo ongena esibayeni sembuzi ungena esibayeni sembuzi kujatshulwe la ikhanga lesikhathi uswidi ugcwala igceke kujabula ingane la ikhaya ezachithekayo kujabula izalukazi la ikhaya ukuthi kuzothi mase kuthiwa emsamo umakoti uletha igciba masondo ebese iyahlangana lento ngoba ubonakala umakoti echela uswidi phakathi kwegceke ebese kukala umama ngakusasa abiza abanakwabo intombi agane nazo engomama omncane noma uphakathi ngabo bonke emndenini wena wazi umndeni wakini ebese bakhela ibhola lelayisi ibhola lika flower ibhola lestambu ibhola lika bhontshisi ebese kuba amaveji yonke into ongayicabanga anikeza abanakwabo ngalesikhathi anikeza abanakwabo unikeza nalezalukwazi ezilele phansi siyathokoza lapha zikhona awuzange wena wagciba amasondo sengoyishala lapha nalapha mina ngethembe shembe umakoti akabi muhle sesihambile isikhathi kudalwa yini intombi ka25 ingene kahle kangaka yagqoza ukuba yinhle yangaba yinhle kwenze njani yayinhle zalo ichithekile ingane kukhona okungahambile kahle endleleni wawagciba nini amasondo inkosi ayibuseni kuzwini Embata Makuthandeka bangcwele. Lo mntwana oguqile ngingwakwakuzwa isibonge showe. Ebukhosini Thembela ibongozi. Umfundisi ubaba umfundisi ungema ibongozi. Cha ihlobo zami ezinhle enkosini. Ngizawuba mfishane kakhulu kodwa lapha endlini kukhulunywa ngegama elihle kunawo wonke amagama akhulunywa ngonyazi. Ayisekho indaba enkulu engizoyikhuluma kodwa ngifuna ukufakazisa incwadi yeBhayibheli Jeremiah 17:12. Kodwa okukhulu kunakho konke eNazaretha sengathi uNkulunkulu ebengasiza. Masilapha kule ndawo yakhe uNkulunkulu asipha uthando lokuthi sithandane sisodwa ngoba makulahleka uthando phakathi kwethu kulahleka ukhiye nkolo. Dalo somkhosi. Dalo somkhosi ukuphakama. Leli gama okukhulunywa ngalo lapha endlini isihlalo sobukhosi ukuphakama. Nasekuqaleni kubaba mkhulu isihlalo okukhulunywa
lesi ngasona namhlanje. Dawo ingcwele wethu. Ndawo engcwele yethu. Themba likaIsrayeli. Themba lamaNazaretha. Jehova. Yebo. Bonke abakulahlayo. Bakulahla. Bayakudapha. Yebo. Abangishiyayo bayakulotshwa emhlabathini. Yeke baba. Makade ulahlekelwe ukhiye wenkolo. Kodwa kuleli bandla amaNazaretha into engathi iyanda kakhulu. Kwanda ulimi kuncipha ubi. Lapha esontweni kwanda ulimi kwancipha uthando. Kanti into ekufuneka iyande kuthina kufuneka kwanda uthando. Impela ushemba uNkulunkulu esewuNkulunkulu kithi yini kithi. John kwabancane 4:20. Kukhona izinto eziyisithupha azondayo uJehova. Yebo. Yebo ezisikhombisa. Sisinengiso zomphefumulo wakhe. Yebo. Amehla azindlayo. Amehlo azinzayo khona abantu mayibuka omunye umuntu engambona ukuthi lento ayigqokile noma naye imfanele kodwa ayibonela ukuthi ifanele yena. Nolimi lwamanga. Ulimo. Nezandla ezichitha igazi elingenacala. Nenhliziyo eceba imicabango emibi. Baba uselapho uvula 4:20 ngathi ingilosi yami nayo iyahamba kahle. 4:20 khona lapho ngiza ngelinye ilanga emzini wasephakameni. 4:20 Johan. Umuntu esethi ngiyamthanda uThixo. Kaphezulu umzalwane wakhe. Ayifunde kahle. Ifunde kahle. Lapha esontweni kwanda ulimi kwasencipha uthando. Kodwa ithi le ndaba umuntu eshathi ngiyamthanda uThixo kaphezulu umzalwane wakhe ambonileyo angamthanda kanjani uJehova engambonanga na. Isho njalo le ndaba. Ayibonge Nkosi. Ithi indoda emzini wasekuphameni ithi Nkosi ngizovuma. Ithi Nkosi la ngizovuma mntanami. Ithi ngizovuma. Ithi sono sani. Ithi Nkosi bengwenyanya. Ithi Nkosi bungenyanya mntanami. Ithi yebo Nkosi. Ithi Nkosi ngakwenzani. Nabantu abazonda abanye abantu benganasi isizathu okuthandazela ukuzonda umuntu ungazi ukuthi umzondelani. Kodwa lapha esontweni into esingenise kakhulu kunabantu abazonda abantu ngoba yena laba abantu azona nabo bamthanda umuntu. Seningaze nibe iskimu ukuzondisa abanye abantu. Jakobe 4:1. Uvelaphi ukulwa nokuphikisana okuphakathi kwenu na? Akuveli. Boss. Vele kani wenu zenu. Ezilayitheni zenu na? Niyafisa nato. Niyabulala nomona kepha ngizothi lutho niyaphikisana. Into ehlupha lapha esontweni kungena ulimi kwangena umona, wasengena inzondo, wasencipha lolo lifunosha. Ithi ngizovuma Nkosi ngizovuma. No, bengwenyanya ithi Nkosi wangenzani mntanami. Ithi Nkosi awungenzanga lutho ngayeza nje sengiphelele uthando. Khuluma ugqoke ingubo emhlophe ephakathi kwasekuphakameni. Ithi kodwa Nkosi njengabantu engizovuma. Ithi Nkosi la ngamntwana njengoba uzovuma nje usithandani manje. Ithi cha Nkosi kodwa ngiyabona ukuthi sengiyoze ngihamba emhlabeni ngingakuthandi. Yebo kubiza ukuthi uvume. Uvume noma ngaphansi kwesihlahla noma uvume yedwa ngoba uzothanda uzuyeke. Kanti khona lento inkinga uzonda umzalwane wakho. Kodwa yekuyenzeka uNkulunkulu akubusise wena. Kodwa ingane zakho zingabusiseki seyivela lento ubuyenza emhlabeni. Bafowethu kufana ikakhulukazi thina esisebancane la. Kufana nathi mina eminyaka yami singiyangivumela ukuthi sengagana nontanga. Kodwa lokho akusivumeli ukuthi masi phakathi kwabantu abadala bese izinto engaphi. Ukugana kwethu kuvusa imizi yakithi. Akusivumeli ukuthi singakhuluma izinto engaphi kwabazali bethu. Ngoba inkinga
mhlawumbe uNkulunkulu noma u38 ngaphezulu shothi uyohamba emhlabeni u8 wena kule minyaka osayiphilile isemncane kunale osayiphila asikhuluma izinto abafowethu kanti umhlaba sebasha kuwasakazi uNkulunkulu usiphatheleni ngoba uzokhuluma into kanti mhlawumbe usizo sokufungathi ingane zakho kodwa umuntu mayesenkini asomthandazela ikakhulukazi bafowethu asabe ukuthi mawumuntu eguqile lapha esontweni bese zoba ngcwele khona incwadi esho njalo ithi mawuthi asinasona siyayikhohlisa iqinisa liko kithi lapha esontweni ke ngingenela inkinga manje ukuthi sesinesikali sokuqala izono isono siyafana bafowethu asike singcono kunesinye ngoba uma wena isono sakho singakaziyo akusho ukuthi awunaso isono ngoba phela kubalekile ukuthi saziwe abantu isono kodwa kusalayo na unaso ngoba phela sakho futhi senziwa uwe futhi siyogweba wena ukuthi saziwe yimina kukusiza ngalutho futhi akuthi uthi ngoba ngasazi isono sakho nje awunaso bafowethu masilapha sivuselela nisho njalo incwadi yama 10:25 amaphela ithi asiqondane ukuthanda nokwenza okulungileyo hayi maningi amasikhosi ayibuza Baba mkhonzayo. It's so late manje.